Okay, sibingelele-ke ekhaya sikwashelembe la esikhona besizodla ukhisimusi kube mnandi sindawonye siwumndeni. Isikhathi ke sihlezi leso sisijabulela ukuthi mabe kushaya isikhathi sika December 25 siphinde sikhumbulane njengemndeni siyazi ukuthi phakathi nonyaka omunye usebhekele nomunye ebhekele kusetshenzwa engathi akunakwena kodwa ke kusuke kuwumsebenzi. Ngila ekhaya kwaShelembe kwamalumekazi uMashelembe umama waganela ekhaya kwaMthembu. Ilazidlele khona ukhisimusi namhlanje. Banenhlanhla enkulu ke ukuthi kufike le moto entsha eyisiphiwo esivela kuMdali nokuyiyona engathi nje isibusiso sesivala unyaka. Ina 4 days ifikile. But ke namhlanje ngifuna ukushare nje isibusiso esithe sehla esikhulu. Isikhathi nesikhathi kuyenzeka mhlambe makhonto ehlile kuphinde besathi kuyadlula kodwa kuphinde kubuye futhi ukuthi lento lena ibijule kangakanani. So le moto lena ayikhokhi installment, ikhokhelwe inkampani uNTT for cash. So siyabonga nje kuMdali wezulu nomhlaba. Siyabonga kuyinyanya ezisengamele. Asazi ukuthi isiphi lesinyanya noma lezi inyanya ezithe mayihlangana zabona ukuthi nasi isipho esingifanele. Kodwa ke okukhulu kakhulu ngibonga nje ukuthi bangikhombisa le nkampani le okuthiwa uNTT okuyiyona engithole ngayo le moto le. Shuthi ke icriteria yokuthi uwine le moto bekuwukuthi usebenze ngokuyikhandla from 17 November to 17 December. So bengiyidinga ke nami le moto le. Ngasho ukuthi yami kodwa bengishaya uvalo ngoba kwaNTT sesingaphezulu kwa 18,000 eSouth Africa nje kuphela. So imoto kodwa ekubeni beyiyodwa. So icriteria ke beyithi share le business yaka NTT nabantu abazo investa ka NTT ba trade bakwazi bazenzele imali abantu abazokwazi ukuthi ba invest from 6,000 kuya ngaphezulu. So NTT ke mangabe ufaka u6,000 wakho uthatha 33 days yakho imali usukwazi ukuthi uyi-withdraw. Kushuthi imali yakho iyakhona ukuthi idablishe ngenyanga eyodwa. Noma ngithi nje singapheli inyanga ezimbili it's guaranteed ka NTT imali yakho isuke seyidablishekile. So ngayishare ke nami ibusiness ngiyithagethile nami imoto ngiyifuna. Noma uvalo belusho ukuthi le moto ngiyayidinga. So uNkulunkulu emkhulu ke ngayishare ibusiness kuthe sekusondela izinsuku noma sekufika usuku lokugcina oluyi cut off. Nami ngathuka mabe sekutonyula igama lami ukuthi imini okwazile ukuthi awine yona le moto le. iToyota Cross 2025. Umacekeceke. Umacekeceke. Siyabonga kusibonga ukuthi asimeme ukuthi la ekhaya kwaShelembe ukuthi kube yilona khaya lokuqala elizokwazi ukuthi liyibone imoto. Okuwukuthi ke isibusiso singenile ke la ekhaya. Ngikholwa ukuthi njengoba nje sifikile kufike ugcobo lokuthi lokho kwenzakalile kungenzeka noma ubani ongalilahli ithawula lokuthi uma ngabe ukuthi umuntu ophokophele phambili lokhu uzama uhluleke kokunye uphinde uzame uhluleke kokunye kodwa uNkulunkulu usuyakubona ukuthi uzama kangakanani. Kube kugcine kukhona lapho kuzogcina kulunge khona. Kuthi noma kulunga bengasho abantu ukuthi uthwele bazi ukuthi umuntu ozamayo nomuntu futhi oyikhandlayo. So lokho kufakazela ukuthi abantu abaningi bathi ngiyayideserve imoto. Even kwikhampani ngithe mangifika khona ngasebenza ngokuyikhandla nakhona futhi abaningi bafakaza bathi imoto ngiyayideserve. So okubaleke kakhulu ke ngifuna ukusho ukuthi ikhampani into enhle ngayo i-empowerisha abantu akekho umuntu ovalele ngaphandle as long as
uneminyaka ewu-18 kuya ku-80. That is why nje ngikhalela ugogosi ukuthi ugogosi angaze afike eminyakeni ewu-80 engangenanga ngoba mayeke washaya inyaka ewu-80 kwashaya iminyaka ewu-8 ugogo engangenanga uzobe esevaleleke ngaphandle. Ungcono kosamncane ngoba usuka mhlambe esazoyifica leminyaka ewu-8. So enye into engiyithanda kakhulu ukuthi uma ngabe usaba into zoku-investa ziyasabeka vele, kodwa uma ngabe kukuthi unawo leyo fear, it's only a 1 month risk. So uma ngabe ungacimeza nje kube inyanga yodwa uphosa u-6,000 wakho, lo 6,000 uyokuphendulela amamiliyoni. Ngisho lokho ngokuthi u-6,000 uzodablisha uthi 12,000, u-12,000 uphinde uqhubeke utrade uthi 24,000, u-24,000 udablishe uthi 48,000, u-48,000 udablishe uthi hawu uthi ba itembu lika 6 noma lika 6 dalazi ithini 36,000 usidluli 96,000 from 96,000 kanjalo. So it's very possible ukuthi ngonyaka owodwa even imillion ube sewulikhandile. Akusiyona nje into engingathi iphupho, into eyenzakalayo imali yala ka-entity ngoba phela ikhanda ukuthi uyayitrade. So omunye uzobuza ukuthi imali ikhandwa yini la, siya trade ngo-1 basikhiphela isignal ka-entity, u-entity mbambisene no-RNK basikhiphela isignal ekuyiyona 99.8% accurate. Nango-5 baphinde basikhiphela isignal. Uma ulandele leyo instruction ye-signal nakanjani uzothola i-profit. Ever since ngingene from June namanje angaze ngiluze mangabe kuthiwa ngiyatrade. I-trade yakhona nje ithatha i-profit cause bayi-group yama-analyst. So basebenzisa even ne-technology yamanje ye-AI uku-analyzer i-market. So thina asiyihluphi ngoku-analyze. So yini-ke i-benefit yabo? I-benefit yabo ukuthi each time mas-trade ama-transaction nabo bane-share. Each time mangabe si-withdrawa bane-share. Bayathatha u-12%, u-12% wama-fees mangabe withdrawa. So akuyilutho-ke lokho ngoba usuke kuyimali vele kade uzoyitholaphi yabo. Yona iyezwakala inesisindo uma uwithdrawa, but into esenza sibe happy ukuthi siyabona ukuthi nabo ba-benefita nokusinikeza ihope ukuthi kusho ukuthi sisazophilisana nabo ngoba it's a win-win situation. So ngicela ukuthi ngiyibambe lapho, ngingayenzi ukuthi beyinde. Uma khona nombuzo bese ngiyabuza, kodwa engithanda ukuthi mhlambe ngikusho sengiphetha ukuthi ngithanda le business ihlanganyele njengama-family. Into engiyibonile ngayo iyakwazi ukuthi isibumbanise, kube khona into sohleli sixoxa ngayo. Ibhizinisi ngiyithanda ngalokho ukuthi kube khona into ezodathi silokhu sixoxa ngayo epositive, lokhu sibuzana. Mina sengikhona sengihambile ibanga nayo, uyakhona ukuthi ungibuze silokhu sixoxa. Kumnandi mangabe sikhuluma kakhulukazi into ethinta imali, singalokhu sikhuluma ngezinto ezisiphatha kabuhlungu kuphela siyama-families. Sihlezi sine-togetherness futhi senze ukuthi kahle sisebenza ndawonye because kule business siyasebenza. Sisebenza ndawonye so sibambene. Even ingane ezincane sigcina sezwazi entity ucule, kuneculo lakhona elithi join entity, keep building wealth, enjoy life to the fullest. Ingane ezincane zogcina sezilazi kodwa nje igcina seziyacula yabo. So kumnandi nje isenza ukuthi sihlezi sibumbene siyama-families singakhohlwani ngoba isikhathi esiningi imisebenzi eminingi iyasihlukanisa, kodwa lo kuthi noma sisebenza ngokuhlukahlukana kodwa siphinde sikwazi ukuthi sikhumbulane. So ilokho-ke ngiyabonga kakhulu, ngingacela ukuthi ngithathe imibuzo. Ngisacela ukubuza ukuthi si-withdrawa nini? Okay. All right. I-withdrawal okay. I-withdrawal yenza after 33 days. Imali yakho within 33 days
isuke isa-locked. Iba locked for 33 days. Kodwa mase kushaya isikhathi sokuthi withdraw after 33 days, usungayi-withdrawa yonke ne-capital yakho. Kusho ukuthi uma ufaka u-6,000 plus ne-profit osuyitholile, ungayi-withdrawa including i-profit yakho. Qala lapho kaSanda. Kulungela siqale kaSanda. What happens when the economy fluctuates and then ama-analysts ayibe accurate? Kwenzakalani? Awubuyisela imali kaqhutsheko? Okay, alright. Umbuzo omuhle kakhulu loyo. With into ze-market, noma bekuthiwa i-economy iyabheda, yabo? Aba-trade forex bazokutshela. Market kufana nasolwandle. Olwandle amanzi awashi. Nangesikhathi se-COVID, abantu abenza i-trading, abebe-trader bebeyenza imali because imali vele iseyi-market, yabo. So sisebhizinisini right uma besebhizinisini okuyila sithola khona imali, ila iningi khona imali eyi-market because eyi-market nje ila kugcwele khona imali. Okay. Kulungile kune-queue. Mina umbuzo wami ngicela ubuza ukuthi kuyenzeka yini mhlambe unga-withdraw uvele udliwe nje. Okay. Lento ngithi khona u-buying and bani and selling. Yes. Kuyenzeka mhlambe ulindele usiya withdraw inga-withdraw ke mhlambe. Thola ukuthi akwenzekanga. Alright. Akaze kwenzeke. Akaze nje kwenzeke. Mase kushaya isikhathi sakho sokuthi uwithdraw, uya-withdraw. Into kuphela eke eba ama-challenges abantu ukunganaki kwabo. Balahle ama-password abo. So uthothi i-withdrawal yakhe-ke isiyadelaya ngenxa yokuthi fanele kuphinde ku-reset ama-password. Kodwa ekugcineni ugcina umuntu simresethelile i-password. Nanokuthi enye into futhi enhle ukuthi ama-offices aka-entity alokhu ekhule njalo. La eThekwini nje alone kune-office eMhlanga, kune-office ku-Gardner Street, ngase-Multi-Choice e-Corporate Place, kune-office ePinetown, kune-office ePietermaritzburg. Maningi nje ama-office akhona nje ngibala nje ala around. Yeah, eJoburg futhi maningi khona. So uma unenkinga uyakwazi ukuthi uye e-officeini. Yes. Ngikubuza mina bafo. Yebo. Ngikubuza mina. Yebo mfowethu. Inkampani itrade yani bafo? Okay, inkampani Trade i-Bitcoin, trade currency, trade trade. Umuhle umbuzo. Inkampani i-trader ama-cryptocurrency. Njengoba umenshina i-Bitcoin. I-Bitcoin i-cryptocurrency. Yeah. So kuma-cryptocurrencies trader i-BNB ne-USDT. Nasdaq. Ungaqala uyithatha. Because uza nemibuzo engi-interested. Nasdaq ne-trader. Mana asiyi-trade Nasdaq. Siyawa-trader nama-commodities. Mina ngifike kutradewa i-gold. Okay. Ngesikhathi i-gold ne-USDT. USDT i-cryptocurrency but yase-US. Okay. I-cryptocurrency. So yabo bafo. Njengoba umuntu ezovula i-account nani ngithi. Okay. Uyivula under i-broker. Yes. Right. Ayivula under i-market straight, right? Uyivula under i-broker kodwa i-broker yama-cryptocurrency kuthiwa i-exchanger. Uyivula kwi-exchanger. Yaphesheya noma yala eSouth Africa? Yaphe international. International, yes. U-RNK. Okay. Yes. Mina kahle umbuzo wami ubase on inkampani yazo. Okay. Inkampani inayo ibizwa ngani FS bani FSP. Certificate leso kufundisa abantu. Okay. Ukuhandlisha imali zabantu inayo inkampani. Okay, isitifiketi enaso le company. Engithi icompany le In terms of yazi ngibuzela la. Kulungile ngizokuphendula ngicela uphendule. Okay. Ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngidlulisele nabanye. Le company international. Zikhona izitifiketi ezikhona iya comply nemithetho yase USA yezokutrade nokuphatha imali zabantu. La eSouth Africa kodwa uNTT because uRNK ubambisene noNTT imali zika RNK. NTT uthe mayifika la eSouth Africa wafike waya kwaSARS wayo register so zikhona izitifiketi uya comply nemithetho yala. Ibizwa ngani leso certificate bafo? I-tax clearance certificate nje ikhona. Sibizwa ngani? I-tax clearance certificate. Yazi ngibuzelana nabafo. Angifuni ukurecruit abantu mina.
towards inkampani yabo. Imarket siyazi nama ups and downs yabo. So angifuni ukuthi whatever happens kube ngathi manje usibanibani osewenza yes. ukuthi Yebo into yokuqala of izinto okay ekanjalo. into yokuqala okumele ukuthi uyenze noma ikhampani ekunikeza ekwenzayo uma ungena I-base group inkampani. okay mana phela ngifuna ukubuza umbuzo kodwa ngikuphendule. Into yokuqala oyenzayo ikhampani ikunikeza ithuba lokuthi wena qale wenze imali ebese ithi after usuyenzile 100% profit yakho yenza withdrawal. Uma ufuna ukuwithdrawa icapital oyifakile lethe mhlawumbe ufaka u6000 uma ufuna ukuwithdraw u6000 wakho uwithdraw u6000 wakho usale no6000 ozoqhubeka utrade okunye yakhona ukuthi ukufunde as isikhathi isiqhubeka usungaphakathi so akuyona yonke imibuzo vele ezokusatisfya noma impendulo zonke ezokhona ukusatisfy. So bafo the 6000 ngifaka kuyiphi broker RNK othi men trade ngo MT4 MT5 trade akusiwona forex ama crypto so one the same thing dog. hayi akufani okay kulungile kodwa ngicela ukuthatha nomunye umbuzo ngicela uthathe The same thing. hey Trading. ubuyele emuva sengiphendule kwenye umbuzo. Cela ukubuza mzala ne. Okay all right Okay, ufakile lo 12k. hayi right Mhlawumbe let's say ufake ngomhla ka1 January. okay Shooting ngomhla ka 3 February uzobe usu12k. okay into eyenzakalayo after 33 days usune access ukuthi withdraw. Into esengeke ngayinotice mina ngesikhathi sitrade igold bekuthi 33 days exactly suke su 100%. Kodwa since sitrade ama crypto njengoba sitrade iBNB iBinance Coin enyama exchanger enkulu kakhulu ina 48 million users or 40 million users. So sebenzisa ke iBNB iBinance Coin icoin la khona. So igrowth yakhona ayiperformance yakhona ayifani negold. So iyayidonsa uthola ukuthi mhlambe izoba 100% after 40 days 45 days. Kodwa awuphela u2 months ingabanga idouble. Okuyisikhathi esincane still naso leso. Okay mzala. So 12k mawufaka u6k. Mawufaka u10k suwe sewu20k. Oh kuya ngokuthi ufaka malini. Yes. That's malume. Nangu baba. Ake ngibuza la mina mshana nami ukuthi ake ngithi njengomuntu osophakathi lapha Yes. ezisumndeni wakho Yebo. yipi advice ongasinika yona ukuthi mhlambe singaqala kanjani mhlawumbe ngithi ngifuna ukuqala mina as i-family member ukuthi Yes. yipi indlela engaqala ngayo mhlambe ngifake lo 6000 kudle 30 days bese ngiyawukhipha ngiqhubeka ngale sivele sizenzayo ngibe sengisafe. Okay. I-advice yami as i-family member ngingathi mina into yokuqala into ye-investment siyazi ukuthi iyayithi invest what you can afford to lose. Umthetho nje we-investment nje usho njalo. So ukumitigate i-risk ngaba ukuthi faka le mali ongakhona uku-afforda ukuthi if it happens akaze kuluze umuntu. If it happens ukuthi uyayiluza but imali onga-afforda ukuthi uyilose of which ke value 6000 it's a capital it's a minimum ongayifaka yabo uma unga-afford ufaka u10000 ngawufaka u10000 kodwa i-advice ke elandela lapho ngaba ukuthi uma ngabe usuwenzile u20 uthatha u10 wakho ubuyisele la uthathe khona then iprofit eqhubekalayo sekukuthi wena suhambisa iprofit ngoba vele within 2 months vele iprofit zobe seyibuyile yabo Guaranteed. yes it is My question is if ungayi-understand i-market kodwa uyafuna uku-invest ungakwazi ukuthi uthole i-analyst ezogadela ilokhunjana yakho khona e-NTT. ya u-entity vele ibona ama-analyst so wena okwakho nje okwakho bayasitshela ukuthi okay ngo-1 kungena i-signal ingena i-signal ne-number khona i-number enenumber ezo-4 then bakunikeza lo number bese bekunikeza ukuthi uno 1%
bese bekunikeza option ukuthi ubuy noma usele. So already sebeyi-analyzile bese bekunikeza ke iyona signal ke leyo. Uma usuya kwi-account yakho noma mawusuya kwi-app yakho le utrader ngayo or exchange uyasewazi vele ukuthi uyoshaya ubuy noma uyoshaya usele. Mawufika lapha ufica inamba ezikhona lapha yana njengoba usuke wenza uma wenza i-test multiple choice. Mawufika lapha wena usune answer ukuthi yona iphi number ozoyiclick click lo number uclick 1% because enye into futhi yokuminimize i-risk ukuthi uma utrader let's say mhlambe umuntu afford awufaka 100,000 noma ungafaka 100 kodwa utrade 100,000 trader ngo 1% each trade utrade 1% yaleyo trade oyithathayo shuthi maku 10,000 utrade 1% ka 10,000. Ngiyabonga. Obafu. Ake njengabantu abanga-understand ama percentage nani Wena tsani wena cha lalela ngoba phela kubona bonke abanga-understand trading kuno 0.01 0.0 yabo. So when multi percentage ichaza leya lokudla bo. Yabo. Okay, asilinganise Ingakho mina asilinganise ama currency yini leni trader. Okay, asiphendule lo ama percent kuqala. I-percent u10% u1% ka 6,000 noba u6 rand 1%. 6 rand yes. Uba utrader la bafu. Asiqale lapho. Hayi asibambe manje. Asibambe. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Uma kusakhona nombuzo. Okay. Cela ukubuza mzala indaba yaSARS ne. Uyangenelela like uyafika zodonsa lapha yana noma. Okay, engithi kwa SARS noma ngingenalo ulwazi anginalo ulwazi oluningi la ka SARS. Abantu abama consultant nanokuthi sikhuma nama consultant mabe siyo submit ka SARS. Kodwa into ya SARS ngendlela engi-understand ngayo it's a pay as you earn. So uyaya kwimali le osuke uyi-earnile uyosho ukuthi imali engaka then uSARS aqhubeke kenza umsebenzi wakhe. Futhi mzali uyoziceba ukuthi nayi imali. No phela into yaSARS into esemthethweni ukuze umsebenzi kube into like esemthethweni yabo akufanele ubalekele uSARS. There is no way ukuthi ungabalekela uSARS. Alright, uma uregister kufuneka i-ID noma i-license noma i-passport. Yeah. Hayi ngiyabonga kakhulu. Alright. Enye into niyakwazi ukuthi nihlanganise imali mhlambe nihlanganise ama 2,000 noma 3,000 nihlanganisele ngababili kanjalo. Kodwa into ebalekile ukuthi like mhlambe khona ingane efunda e-university. Yeah. Leyo ngane leyo ukwazi ukuthi ikhokhele yona. Yabo. Let's say ufaka u6,000 uyifakela u6,000 bo 12,000. Then uyinikeze lo 2,000 lo usele nomalini usele no 10,000 ukhulu ube u20,000 phinde uyinikeze 2,000 isele no 18,000 kanjalo. So nestallment semoto njalo ibond yendlu nayo futhi ngakhona ukuthi kusize into enjengalezo. Kahle hle ungakwazi ukubudgeta izikweletu zakho ngale mali. Thank you so much. Uyabuza la. Uzoshutha bani ukamera? Okay. Ngicela ukubuza ukuthi bayakwazi ukucharge for i-tax. Yes, bayakwazi. Percent enganani? Ema percent angiyazi kahle. Kuphela uyabona kwa SARS kube khona ukuthi okay wena uhola imali engaka enyakeni then bese bethatha lokho abakuthathayo. Kodwa kubalekile uSARS awubalekelwa kufanele ubalekele kusemthethweni. Yeah. Yeah.